Ngithi uma ngabe sikhuluma ney'nsizwa mhlawumbe esihleli nazo ngiyitshele ukuthi izinyo ne-tattoo kuyinto kahle kahle kwakungalesa sikhashanyana sikakhulukazi nje izinyo yangabo 2008 sisafunda e-primary sezingane 2009 singabantwana. So njengamanje le nto le isihambe yakuveza ukuthi azikho izalukazi namakhehla ezofaka amazinyo. Asigxekanike bese bebuza umuntu ukuthi hayi yini bafuna ukangema usho njalo ngoba phela indaba ezinyo. Ngithi mina uma izinyo liyinto ekhona noma laliyinto eright, kungani laba abantu aboniswa ekhala imphefumulo ngoba kubona bonke abantu abayekhala imphefumulo ngoba beyiyela. Kunabantu aboniswa beliphuphe ikhala imphefumulo indawo enkulu ila kwamashwa iyimungazi. Angikhulumi ke nabantu asebalala obanda ngani balala kumathole efuneral noma balala kwicebo lethu abazidumba ukuthi masikhuluma ekhala imphefumulo kwayo lento bengayakholelwa iyona ngoba abantu ngazela bazukufuna into engekho kunento ekhona. Ngiyadlula kulabo bantu. Ngithi mina uma liyinto ekhona izinyo ekhala imphefumulo kungani lingangeni? Izinyo 1 ekhala imphefumulo alingeni, i-tattoo ayingeni. Buka ibhlukwe alingeni, i-tight alingeni. Njengokuba umuntu mefihlwa eyakwela amathongo kuba bamkhulu bakhe ufihlwa engenazo, ngisho ukuthi ubefaka ibhande egomile swelingekho ibhande swezingekho ingcweba swelingekho izinyo liyakhisha bayafika abantu abazokhipha izinyo umuntu sefunela ukuhlukumezeka umzimba. Kunabantu abavimba kale ekhala imphefumulo sebedrive besuka la basuka khona bafe bavinjwa izinyo. Lento itshela ukuthini kwelo bamkhulu uthi usufikile udlula la emhlabeni bese uyafika lapho umiswe izinto ezincanyana lezi engabe kuthiwa ezingamacala noma izinkinga esazenza la emhlabeni. Le nto ikutshela ikusefela sesemhlabeni ukuthi kukhona indawo esiyakuyona. Ingakho igama lithi lapha isekhala emphefumulo ngokuyihlaziya kwami yenye indawo lengefani yasemhlabeni ingefani yasebuhleni. Ingakho ngisho izangoma ziyekhona ziyahlukumezeka icasilo ukuthi zigunguliswa ngisho ubuhlalo babo. Abanye beze bethethi kunenceba esingesikwazi ukuyikhumula thina emzimbeni inkosi yembona. So uma ngabe lapha nakuthiwa kukhunyula inceba kusho ukuthi ngamane singayi ngobani abantu abaqonda ukuthi ikhala emphefumulo liyimfihlakalo. Uma ngabe khanjwa kuyiwa uma ngabe kuhanjwa emhlabeni kudlulwa akuyiwa kulika Jesu kuyiwa kulika mathongo ngoba ngiyazi ukuthi abelungu banamandla bohleze benamandla ingakho nezo beliphethe behind nine information wrong ukuthi manje fine yako Abraham nako banibani abatana ba-Israel umudlule emhlabeni. Ngifuna izwe lithi liphila libe lazi yazi ukuthi umudlule yakwela amathongo kwakho. Yingakho uma ngabe inkosikazi ithi imidlula mhlawumbe makuthi ke yakho ngilisho isidwaba kube khona isibonelo sithi angingenile emndenini kukhalwa ngokuthi angisigqokile isidwaba nginqunu. Baningi abantu sebangixhuma mangihleze ngenza amavidiyo okukhumula idwaba ukuthi na akhumulelana namkhoza nedwaba bethi yazi kwethu lento okhuluma ngayo ukhulume ngento engingayiboni yenzeka mina ekhaya kanje ngoba uma sikhuluma la niba nembuzo ewu98 angani noma nafuna ukusiloboyela nawe ukaniwe wena angifaniswa nawe ngeke futhi ngize ngifane nawe. Uma ngabe izinyo nebhlukwe ne-tattoo kufunakala emhlabeni kulungile yingani lapha kungadingakala? Le nto yayi-right ngabo 20 asigxekani siyalungisana. Yayilungile ngabo 2009 2008 nisadla izingane nisachama ukhulile manje ubaba kufuneka uphathe umuzi alikho ihubo okwazi ukulikhuluma amike okwazi ukucula ekhaya negege zasekhaya nakho konke into usaphila umpantsula ubulova. Impilo yobulova ihamba biphele kucaciswe kufanele kube isakhamuzi uqonga. Ingakho ungekho umuntu onomuzi otepisa ubaba onomuzi otepisa uthiwa ubeka ibhlukwe kuvela itrunk noma kuvela ianda la ngeke ufice umuzi wendoda wakho njalo kodwa indoda yakho umuzi inobhlukwe libeka ukhalo la unqo yafaka ibhandi. Ingoba na ukuphila iqiniso konke kusekuthenini kuyahamba kambe kudlule kuphelwe isikhathi. So wena ofaka izinyo wena ofaka i-tattoo kuyoba njani sewuhambile kwela mathongo? Angisho ukuthi nginikhumulisa ngenkani. Mangabe ngenza ivideo ngikhuluma ngebhlukwe ukuthi alifunakala abanye bekhuluma ukuthi ibhlukwe lafika nabelungu ntontontoni ubani umuntu okembone umuntu wakube mencwatshe efaka ibheshi phakathi emgodini ngoba ngisho okhokhokazi nokhokho bayifaka ingubo bayazazi kade zafika ingubo indala kabi. Ingakho nebhokisi nithi hayi kwakwenziwa ngalesikhathi kunento othiwa ama-trunk madala yabona ayikho indala njengama-trunk okwakuyiwona isetshenziswa ngalenkathi lingafika ibhokisi ngoba ama-trunk ayireplaceana kwakade kukhona into eyayibazwa nento eyayilukwa njengalezi zinto ekuthiwa amasundu kunento kulukwa ikhwama ngamasundu kulukwa yonke into ngamasundu abanye babebaza into ezafika za replace kwase kufika abelungu kwase kuba khona ama-trunk kwase kuba khona amabhokisi. Manje ke masikhuluma nani siphazanyiswa abantu abangenalo lwazi abantu layo. Ngithi mina uma ukuthi ukubona ku-right ukufaka amazinyo ne-tattoo mhla kufika ibonakaliso kufika ukuthi bayathi ukuthi umndeni wakhe ucela unikele ekhala emphefumulo. Asikhulumi ngedumbu ngicela ukuqinisekisa lokho. Asikhulumi ngedumbu kunabantu abaphila kodwa abazidumbu. Mhla umndeni wakini uthi ucela unikele ekhala ngoba kunabantu abawufuna ukuthi ekhala emphefumulo beze belithole bengalazi li like KZN KwaZulu Natal.
ngoba KZN ibusisiwe ukuthi kuphela ayikuboni kuyimfihlakalo kuyona. Ngithi mhla kuthiwa kudingakala ukuthi umndeni wakini nokwenza intethelo ingakho ethi omunye ubaba kwathi sengiqedile ukukholwa ngithi ethi ngimdala ngokukholwa kwafika ikhehla lami lathi cela ngikhumule yonke le ngubo engiyigqokayo zonke lezi ngubo ngiyilele ekhaya emphefumulo ngifike ngihlala izinyanga izinsuku ezukuthi ngoba imali yosho lona ukuthi ngicela manje usungayigqoki ingubo emhlophe usho ukuthi konke kusukele ekhulise usane sazelo besadlala ngesikhathi ngoba lathi uzoyikhumula le ngubo emhlophe ungaphindi uyigqoke kuze kusho mina mesemele uyigqoke kusamele ngilungisela amacala ami lapha ekhaya emphefumulo funa indawo ukuthi uyisekhaya emphefumulo Shuthi khala imphefumulo lazo wala emhlabeni lazokwela amathongo mhla kuthiwa udinga la khona kufika ikhehla wena into zakho uba ngingalungi nje manje ubuka le video zingalungi mhlawumbe manje kuthiwa before kulunga izinto before la ekhaya yonke into ibe right hambani nokwenzihlambuluko empekhala imphefumulo uyokwenza njani ufaka ithathu nezinyo niyabona ukuthi lento ehamba beyiphele isikhathi uma sikhuluma la hayi manje inkinga wena uyasifundekela engathi impilo nihlale nihlaze lentelo anifuni ukuphila ngeqiniso yonke into eseBhayibhelini ithathe njenge acting angisho ukuthi ningakholwa idrama ngoba le nto akukho la isikhomba yonke into esemhlabeni ifuna isikhombe sibone imindeni yakhona sibone izulwane sakhona le ngenasi isizukulwane ayikho into ephilayo la emhlabeni ngaze benaso isithunzi so ke kunamagama aseBhayibhelini kunabantu abaningi abaseBhayibhelini ayikho into eseke yaphila emhlabeni isithunzi singekho ingenasi isithunzi imise kaphila ingakho ngisho lengane iphuphuma kushiyo kuthiwa yaphuphuma ayiphilanga yaphuphuma ngesho uthola ingane yazalwa yaphila ngoba ayibanga naso isithunzi sasemhlabeni ayikho into eseke yaphila ngenaso isithunzi isithunzi lento ethi uma ngabe ukhona ilanga uhamba ikulandele ngemuva ukhomba isithunzi sakho so ke ngiyazi ukuthi abelungu basikhandile umqondo basifaka lento abasifaka yona and abanye bazoyikhuluma bekhaliswa into engekho lento abayikhayela ayikho ngoba mhlabe ehamba bayakwela amathongo hayi wazi ngani uyabona lento lokhu ngiyacasula ukuthi la social media gcwele bonke abantu abayimpuphu angiphuphile mina ukhona umuntu ongahambela imize engake ilungisela izinto zami ephuphile ngolwazi anikeziwe kusho umuntu ongazi ngisho ihubo la kubo ophilayo nje laphila mebona ukuthi fana umama ahlekaza benje ebafaka amabhloko ebancoma ekhohle ukwazi iqiniso lokuthi lo mama ambonana noma lento ayibona ingoba nakhe efuna inkanuko yamanje ehlushwa inkanuko efuna into yamanje ngoba iqiniso lithi akekho umuntu ogabula indoda egqoka ibhloko umqondo wakhe umuphila kahle manje masikhuluma amaqiniso kuba ngathi against abantu bamabhloko cha izinyo nethathu kwakuyilento lezi ayikhathi isikakhulukazi izinyo umuntu uyakhula izinto ziyashintsha manje uyakhula uyaphambili yazana iqiniso ngifuna mhla emhlabeni kusho ukuthi waye khona umfana wakangema wayelikhuluma iqiniso angingilwi namuntu angijajani namuntu lungisa indlela zakho ngoba mhla uthunywe ekhaya emphefumulo uyoba nezibhadi ubanjwe yizinyo ubanjwe ithathu kusho mina umfo wakangema phansi emandeni ngaphansi kwenkosi omhlongo angidinge nje kulokho kuchazwa into eziningi cha mhla kuthiwa sicela mzukulu hambe usenzele imnikele ekhaya emphefumulo uyobanjwa yizinyo lelugqokile lolo dlanga lezingane ngoba vele izinyo mina ngisho ngakhula nginesana manje sisekhona naso ngithi mina ngifuna izinyo ngingakuthandi nje ngangivule ngabuthanda into ebheceleni ngithandela kuphela iwash ngoba nakhona kuyiwash usebenza khona nama ngabe ugqokile mhlawumbe ubuka isikhathi kuphela so into eziningi lezi abantu abayithanda kaze ngiyithande vele ngisho ekukhuleni kwami ngaze ngishove ngisho amakhadi mina ngaze ngenze yonke into abayithandayo eceleni hayi ngithi mhla udingala ekhaya emphefumulo yokwenza njani kwelo baba omkhulu bakho ngoba bayokuthuma ngelilanga ngikhuluma ngedumbu ngisasho namanje ngiyabonga ngethuba